Angizizwe kanje. Yeah, here we are. How content? Top agent entry. Sanibonani ninjani guys? Oh, saqala indawo right. Ngiyithole yazi indawo right. Sanibonani ninjani bafethu. I hope you guys niyaphila. Samina ayanda guys. Nina nhlukani nina. Let's drink again. Ngiphathisa nge-asthma. Hayibo, let's juice ngiphathisa ngesifuba. Iyangcinanisa. Owema. Ngaze ngibone idrink njani namhlanje. Niyaphila kodwa bafethu. Angeke ngikwazi ukuthatha amalokhuzana guys. Bando umbanjwa sibusisi. Athi ngiphuma khona ngizonizwa kahle. Cause angizwakali. So what? Kaphila njani sipheke? Ayi. Ngiyaphila, uyaphila kodwa? Kaphila nani? Yo, awusemhle umuntu wasekhaya. Thank you. Soganile. Guys, I hope nisaphila guys. Kuthengini ayanda ngisaphila futhi nabantu ababelieve state ngisaphila nabantu ababode tribute guys. If ufuna ukuza ema-office ethu nawo ama-office guys. Ufuna ukuza uzo-check your credit score, ufuna ukubona ukuthi mina ngiyasaba uku-check-a ngoba iskanye kakhulu sengisaba ukuphuma kade tribute. Baningi abantu asebeskenyiwe guys. Athi mina ngiyasaba umuntu into yasefonini ngeke ngisakwazi ukuyithemba and stuff. Mawazi ukuthi unenkinga uya-decline kunama-office ethu. Uzoxhumana nami ufonele uthi ayanda ngicela ungihlangabeza ngisendaweni ewukuthi. Ngihlangabeze nje ngisendaweni ewukuthi. Ngiglad ngikuhlangabeze mase ufikile ku-21 ku-field. Indoda yami oyiphuza umkhuhlane. Ngiglad. Oh la. Cela ngikuhlangabeze. Sibuyela ngobani? Sibuyela ngobani? Nokulunga? Sibuyela ngoba? Oh. Yeah. Because abantu abaningi guys skenyiwe kakhulu. So nje omunye umuntu othi sengiskenyiwe kakhulu mina ngeke ngisakwazi ukwenza yonke into efonini. I prefer ukuthi eze ema-office ezoyibonela yena enze yonke into aqineke igama lakhe libe clean libe right. Because sometimes abanye abantu izinto zasemafonini bayayisaba. So that is why nginikela nanginamba yami. Yeah mama. That is why nginikela nanginamba yami. Isisa sami inamba yami. Okay. Isisa sami inamba yami nilekhuze ngayo. Ngibhalele kuyona ku-WhatsApp and akusiyo inamba yekhampani le ngibhale lapha ku-inbox wami. Hayi mvuselelo, akusiyo inamba yekhampani le ngibhale lapha ku-bio yami. Inamba yami self. Inamba yami. So inamba yami please mawungibhalela khona nje omunye umuntu ongibhalele kahle kanjani wathi sawubona amamvila asinjani nginenkinga kanje uhlale odabeni. Okay, mawungibhalela nje uyazazi unenkinga ublacklistiwe or ukade review hlala odabeni ungalokhu uchaza kuthi kanjani umhlala odabeni. Ngiyaphila hlala odabeni. Niyezwa
ngiseThekwini. Hayi bo. Seniyaphi? Beniphumile ma. Beniphumile nje. Ila. Live. Oh yes, I'm live. Naquela panela que ela quiser. Tchau. Yeah. So, ito yan ikanjalo ke bafethu. Nje. Sengiyawuvala live one because abantu abaningi abekho ngisho basemsebenzini. Tobe ngibe live ngekhathi ngikhathele. Ya ngekhathi sabona sisi it's been a hard usasisiza. Yes, isifiso Ndlovu ngisangisiza. Kade ngisakhuluma nje ngabantu abablacklistiwe abako debt review. Ngisamsiza usangayithatha inamba yami lapha ku inbox. I mean usangayithatha inamba yami ku bio manje o ngithathe yakho njengamanje njengoba nje sikhuluma kanje. Ngisabasiza abantu angaye ngomsebenzini sohlala ngisabasiza abantu ngisabakhipha ka debt review ngisabakhipha ukuthi ngisabakhipha ku blacklisted. Oh, DMC guys. Oh, DMC bayingozi guys, DMC. Bayingozi. Then my pass up with DMC. Please. Oh, DMC can score is zero. Then my pass up. Okay, we live. We live. Need to be the no. Ni pumong ba? O level ba ni? 18. No group 1 or cause 15 minutes. Sa A. Okay, Ngiyabonga. Thank you so much. Ngophasa pass. Okay. Yo guys, ngisazobuyela emsebenzini guys. Thobane. Yebo Thobane njani? Ngiyamavela sekunjani? Yaphila nami. Kahle. Kunjani? Right. Angizas? It's right. Ukupla nomsindo omngakho. Right. Uhlala nabantu bangaphandle. Angisho baku lunch it's a lunch time. So mina ngibe ngaphandle kwe-office. La ngisabazela khona ngibe emnyango. So it's lunch time now. So bangena bayaphuma. Engithukile phela ngithi uhleli nabantu bangaphandle ngithi ukuyidudula lawo. Yeah, no. It's a lunch time. Okay. Udonsa uwena. Kodwa kuyakusela. Ubhizi ngani? Semsebenzini. Yes, ngisemsebenzini. Ngizobuyela emsebenzini ngaphakathi because sengizoshaya phasi. Yeah, no, lunch time ka 15 minutes. 15. Okay, bye. So guys, sobe sikhulume niyazi. Sengiyabuyela ngaphakathi. Okay, Ciao. sebenza. And guys, makukhona abantu ngisakhuluma kokugcina, makukhona abantu abablacklistiwe abadinga ukuphuma ka debt review or bano DMC abavuliwe ngaphakathi ngisakhona niyazi. Thatha inamba yami laphana. Ayithatha noma uba inamba yami, thatha abantu abanenkinga kuphela. Iku-inbox. I mean ilapha ku-bio yami. And mawufuna uku-check-a i-credit profile yakho for free, uyangibhalela ku-inbox wama-TikTok, unginike i-ID yakho nenamba yakho ama-calls, then check-e. Sengiyabuyela ngaphakathi. Bye.
ube usebenze kahle yabo. Bye bye guys, ngiyanithanda ngiyezwa kakhulu.